Ya bafowethu, omunye ngangimshela oko oko kudalo, wathi angimlinde kodwa uyaqhubeka uyazala. Angazi noma ngilinde umzali yini noma ngilinde umufi noma ngilinde abantwana noma ngilinde ukuthi kuphele yona inzalo or ngilinde amasimba. Awukwazi ukufika uthi usasenenkinga, usafuna ukuqedela lezi nkinga onazo, angikulinde. Bese ngiyalinda mina siphukuphuku uzale wena. Amasimba leyo nto leyo, angisalindi anymore.